Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe na le channel uphinde uklike ibell for ama notification. Namhlanje kwivideo yethu besikhuluma ngaye lapha noNelisa Mchunu. Nelisa Mchunu usimazi ngegama lika Fikile khona phana kuZalo. Ungomunye wama-actress adume kakhulu khona la eSouth Africa. Wazenzela khona phana udumo kulo lapha uZalo. Unendaba engekho mnandi futhi engajabulisi. Kuvele lapha ukuthi team yoZalo izokwenza ushintsho oluningi kulonyaka khona lapha kuZalo. Kuzoba ukushintsha kwaso lapha ne-storyline nokushintsha kwawo lapha nama-character. So kunendaba impela ivele futhi engekho mnandi ezisiphoxile sithina ama-fans oZalo. Uvele ukuthi uNelisa Mchunu odlala indawo kaFikile uzoshiya khona phana kuZalo. Indaba engekho mnandi lezi zama-fans oZalo cause last week kade kureport lapha ukuthi uZakhethelo naye futhi uyashiya. So ke le ndaba kaFikile ukushiya khona phana kuZalo ivele last week ngazo lapha ne-14 zakhe lapha no-April. Kwavela ukuthi last week beshutha yona lapha isini yakhe yokugcina. But yena bazamile ukuthi bembuze nakaphendulanga ukhethe ukuyithulela. So zama ukuthi senze research sibheke ukuthi ahlahle kwenzakalani. Ngabe uyahamba ngabe lokhu uyiqiniso ngempela ukuthi uyahamba or ngamanga. So lokho sibheke and futhi kuphinde kwavela ezinye indaba ukuthi lapha ibutho nalo futhi lizovaya. Bathe ibutho malihamba ke lihambi lonke kuzosala yena lapha noMageba. And futhi bayishilo ke imbangela ukuthi why ibutho lihamba. Bashilo ukuthi ukuhamba kwakhe lapha uMpambano ukapteni. So ke ukuhamba kwakhe uMpambano impela kuzoyenza ukuthi ibutho nalo lihambe ukushintsha kwaso lapha ne-storyline soZalo. Sibonile ukuthi uMastermind ubuyile nabo lapha noJC noThobile babuyile and futhi uMangcobo uyahamba. So siluza ama-character amaningi and futhi sijoyina ama-character amaningi. So indaba ezibuhlungu ngempela ezokuthi siluza uFikile khona phana kuZalo benaye lapha uZakhethelo. But uFikile ngempela kubuhlungu kwakhe because uFikile uhambisana naye lapha uSibuzo bayini ngaphandle kwaFikile. Asithembeke bafethu ukuthi mhlambe ke ukuhamba kwakhe uFikile maybe bazokhona ukuthi bemreplace khona maybe character ezofika entsha maybe ezocisha ifane naye ezosentertainer njengaye. But kubuhlungu ngempela ukuthi siluza uFikile because sehlala isikhathi eside phana kuZalo ukuthi singamluza kanjalo because kade sikhala even show last week isikhala yena lapha uMangcobo. But asithembeke ukuthi izomnandi lona lapha uZalo even show sikhambene lapha uFikile naye lapha uZakhethelo naye lapha uMangcobo. But ngizokuseshela ngibene show ukuthi ngabe ngempela uFikile uyahamba or kwenzakalani. Ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe if ungazusubscribe. Thank you ngiyabonga.